Nakunento Nkosi ofuna ukuyenza yenze kulaba ukuze beyothola ubufakazi kulo muzi Nkosi yami waseMbombela, betshela abantu ukuthi unoNkulunkulu kule ndawo.